Imindeni engamakhulu amabili yaseJabulani ayitholeke amakhaya amasha njengoba ke uhulumeni ekade kezokwethula izindlu ezibalelwa ku200 ekade zabambezeleka esifundazweni iGauteng. Ungqongqoshe ke wezokuhlaliswa kwabantu kuzwelonke uThembisi Melane ehambisana nongqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu eGauteng uTasneem Mothara kanye ke nemeya yaseGoli uDada Morero banikezeleke ngalezi zindlu namuhla ngezithuba zasekuseni. Intuthuko yaseJabulani ke idinga izindlu ezibalelwa ku704 obanikazi bazo kubalwa kubo ke abahlala emagumbini angemuva emakubo, abahlali basemjondolo kanye nabantu ke abafaka izicelo zezindlu zikahulumeni phakathi ka1996 no1999. Basulwe izinyembezi abahlali baseSoweto abangamakhulu amabili abahlomule ngezindlu ngemuva kokulinda iminyaka engama30 babhalisa. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uthi ke ubeke eqhulwini labo ababhalisa ngonyaka ka1996 kuya kunyaka ka1999 kanye nalabo abahlala emjondolo. There's always been inquiries about Jabulani, about Dube Hostel, about quite a number of activities, but the city, the province can account to the good work that we are doing in terms of removing people from informal settlements into permanent dwellings. You might have seen it's just floods of tears. Of course, there has been constant and long wait, which we would want to say to our people, we hope today brings comfort, it brings joy, it brings dignity. These houses were completed about 4 years ago, but they couldn't be, the beneficiaries who were allocated couldn't take occupation because there was no electricity. So we worked with Eskom over the past 2 years to get the electrification aspect completed. We're proud now to say that the electrification is ongoing. There's 704 units that need to be electrified. They are on site installing the electricity. And as they're installing the electricity, the developer is also re-snagging. And today we're able to complete 196, and we're handing those over with the intention that by the end of September all 704 will be handed over. Kusenjalo amaphoyisa athi azosebenzela eduze kakhulu kwalendawo ukuqinisekisa ezokuphepha. Sisebenza together ne community as a police yaseJabulani, will make sure ukuthi sisebenza neinduna, sisebenza ne-councillor, sisebenza ne-community at large, so that ukuthi kungabani nama-conflict. We are going to patrol here. We are going to make sure that the people of South Africa are and feel safe in terms of the Constitution, Section 205, subsection 3. Lezi zindlu sekuphele iminyaka emine zakhiwa nobekhala ibhungane yonke ke leminyaka kulandela umbango kanye nenkinga kagesi. Umnyango uveze ukuthi kuyoze kuphele inyanga kaMandulo unikezela lezi zindlu ngezigaba ezahlukene. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseJabulani. Uma siqhubeka nalolu daba mbukeli. Imindeni ehlomuleke ngemizi emisha eJabulani namuhla ithi ke lokhu kwethula noma ngathi ukwethulwa kwalezi zindlu kusho ke ukufinyelela esiphethweni seminyaka kulindwe umnyama ongenafu kanye ke nokufinyelela ekugcineni kwabo bonke ubunzima bedlule kubo bezama ukuthola lezi zindlu. Abanye ke balabo abahlomulile bathi ke sekuphele iminyaka begcogcoma indlini ezikhokhelwayo ngapha bebebhekene ke nezindleko zempilo emba eqolo. Bathi ke konke lokho bekwenziwa ukwentula indawo yokuhlala ngokuphelele. Bathi ke lamakhaya abamasha azoletha uzinzo ukuphepha kanye ke nesithunzi emndenini yabo. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi ase isikhathi sifikile ukuthi nami ngibe nakwami. Nabanye bomakhelwane bami bazongibona nami ukuthi lo muntu ngathi mhlambe ngizokhulupha la ngazi. Awubona amazinyo saphelile ngatheka amazinyo. Manje ngidla imathambo kuphela ngoba imali lephelela ekurendeni ngale ngithi. Manje ngeke ngisarenda nami ngizothenga bomismiti, isteak senyama nami. Ngiyenze lapha kwami. Ngiyachamisa kube kuhle nabantu abami namagogo wami umlingani wami ngoba nginaye khona la angimshimu ke thabile ko ga ke tsebe le gore ke reng ka sheko ne ke sa golwe empa if ila fihla nako eo o ba no tla utlwantse re kae re a odimo le class o bodala ne so fihli nako eo ka sheko e fihlile ke re le wa morena Modimo
a ileng a mpeya hobane ke mohau wa hae hore ke be mo. Ke lebohile haholo hore kasheko se ke na le ntlo ya ka e re nna we. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngijabulile, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nonke nisizile bonke. Siyabonga nomama. Shaba.